Bafowethu, hey, nimzwile kumongameli wenu ngendaba ye-report yakuMahlanga. iMahlanga committee iready ukuthi idedele i-report. Umongameli wenu uthini, uRamaphosa wenu uthi uRamaphosa akafuni ibe public i-report. The same committee yonke into yakhona ebiyenzeka public. Now sekufuneke i-report ingavezwa public. Thina sifuna ukwazi yonke i-report ekhishwa uMahlanga ukuthi ithini iplan kaMahlanga noma kuthini okuyi-report. So now uRamaphosa akusedecide ukuthi ayizukuba public i-report. Angazi kuzothiwani makunje. Really uRamaphosa bafowethu, hayi, uRamaphosa bafowethu akayithandi South Africa futhi akakaze ayithande futhi akasoze ayithande. Indaba ingayi kuphela uRamaphosa. Uma icabanga nje ngabantu base South Africa uzibonela idwedwe nje into angadlala ngazo. Akasiconsider njengabahlali base South Africa kuyena sibalekile. So angazi ukuthi izogcina phi lento, izogcina izakaleni. So ke nokulungile bafowethu uzobona sekuqoqwa ukuthi kwenzakalani, yini ekufuneka yenzeke makunje. Engathi ngaphela isikhathi lesi esibalekile abantu base South Africa kumele ukuthi basukume manje bayithathe lento ezandleni zabo manje bayilungise. Thina sumphakathi singabahlali ithina efuneka silungise lento siyiqondise ngqo. Mina ngibona sidelela manje uRamalama. uCupcake uyasidelela manje futhi sijwayela kabi. Yini achoose ukuthi ufuna i-report ingayi public ibe inikezwe yena private. Yena yini azositshela ngoba sifuna ukuzwa ukuthi yini esuggestwa uMahlanga. Kwenzakalani obani ekufuneke baboshwe ngoba impintshi zakhe mhlawumbe ubani izoboshwa impintshi zakhe noma usafuna ukuprotect umculo. We don't know, but we are sick and tired of being sick and tired.